isibongo sahlabelela saphinde sakhuleka siqeda kusukuma ekukhulekweni njengamanje njengasemaleni manje ngizonikezwa ngami ithuba lakhe. Amen. Ngigama likaJesu ngicela sihlabelele isisoniso ngalo azothatha inkonzo. Amen. Amen. Egazini likaJesu egazini likaJesu bathandekayo ngicela sokufika late umsebenzi omningi bazalwane isile meeting inkulu le renkeni manje ngakho ngifika late bazalwane sengisho ukuthi ke bazalwane siyabonga mase nikhona seniphumelele ukuba sizokwenza njengokusho kwakhe uNkulunkulu bazalwane. Amen ke bathandekayo akube yilona loyo kwabazalwane before siqale wonke umsebenzi ayithathe inhliziyo yakhe ayijijele kweliphezulu. Amen. Ngoba namhlanje bazalwane ilona loyo uzilethe yena bazalwane. Amen. Kube uyilona loyo alwele nje ukuthi Nkosi inhliziyo yami bazalwane mayifikelele kuwe. Amen. Imkhuleko yami engizoyikhuleka mayingavinjwa ukuthi angixhumananga nawe. Amen bathandekayo. Imkhuleko namhlanje engizoyiletha kuwe asazi mhlambe sizoyiletha okugcina. Amen bazalwane. Uthola ukuthi sanikwa ishansi yokuthi sizilethe uthina ukuthi sizoyizikhalela thina kuNkulunkulu kodwa kutholakala ukuthi bazalwane uSathane udida nje ingqondo kube ngathi sizodlala. Amen. uSathane udida nje ingqondo kube ngaze zathi kusemhleni. Amen. Kanti namhlanje bazalwane usuku olungakaze kube khona. Nathi sikhona sino 30 something ematsheni kodwa lolu suku olungaze libe khona. Lokuthi umama nomama bazalwane akakale zonikela ngoqobo lwakhe. Amen bathandekayo akazonikela ngoqobo lwakhe bazalwane ukuthi ngingumama nje bazalwane angikaze ngilethe emhlabeni ngifike ngibe muhle. Amen. Kunezindawo engizenzile emhlabeni uNkulunkulu ezingamthokozisa. Namhlanje sizokhala ngabantwana bethu. Namhlanje umama nomama uphethe isibeletho sakhe ngesandla. Amen bazalwane. Athi Nkosi wawungidalile mina ngiwumama wangidala ukuthi ngibe elopraying yokuthi ngizokwandisa emhlabeni wakho ngandisa abantu bakho Nkosi kodwa ngafika la emhlabeni ngahlangana nokubi. Ngafika la emhlabeni ngahlangana nokubi nami lokubi ngakuthatha. Amen. Ngaswela ulwazi ngeNkosi lokuthi kwangafanele ukuthi ngenze nje kodwa manje sengiyazi. Ekukhulu kakhulu manje baba ngiziletha ukuthi Nkosi ngisho nalesibeletho namhlanje sihlanze.
Makungahlanzeka lesibeletho ngisho abantwana bami bayohlanzeka. Hlanza amabele ami Nkosi. Engancelisa abantwana ngibancelisa okubi. Hlanza amabele ami Nkosi. Engancelisa ingane ngincelisa inhlebo. Hlanza amabele ami Nkosi. Engancelisa ingane ngincelisa amanga nenzondo nakho konke okubi Nkosi owathi wena ufune. Hlanza izandla zami Nkosi namhlanje engangikwazi lokuthatha ngisho noma yini ngitshontsha ngibuye ngizofundisa lezi ngane. Izingane namhlanje ziyangehlula zamahlo ngonke bazingihlonipha zingilaleli ngenxa yokuthi mina ngezandla zami yime ngaba umthakathi ekhaya. Namhlanje Nkosi ngizophenduka ngumama yime ngaba umthakathi. Akuhlabeleleke mama uzinikele egazini lika Jesu olukuqoba egazini lika Jesu yebo ukhona ukuqoba yebo inkonzo namhlanje bazalwane uzofunda izwi qedwe ufunde izwi qedwe ukusikhuleke uyikhulekele wena uchaza yonke into embi owayenza. Amen bathandekayo uzihlambulula egazini likaJesu. Amen bathandekayo akushongo namhlanje ukuthi size nga one by one. Yebo lezo lezi safika ematsheni sasihlambulula. Sasho nga one manje mhlawumbe uNkulunkulu ufuna ubunye ukuthi asizwe sibukula simunye singomama besililo njoba sila ethempelini kufanele ngazazathi sisentabeni siyobukula entabeni futhi kuhle bazalwane ngoba namathumbethi awadlile sisemkhulekweni siku fasting bazalwane sizokhala kahle amathumbethi bazalwane elambile sibukula kuNkulunkulu sokhala ke bazalwane sokhala ngabantwana bethu. Asizile ke bazalwane ukuzothi ngicela umntanami mina alungela cela umntanami mina athola umsebenzi la cela umntanami mina ashade ngicela umntanami ngizokhuleka ngomntanami mina ukuthi mina yini engamnika yona noma umntanakho ngabe usemuhle akakenze okubi ikusasa ulazi. Amen. Noma ngabe abantu abakhona basakuthobela basenza yonke into umhlaba usathane luyabhodla njengegwezi. Amen. Kodwa
ngikhululeke ukuthi Nkosi angizange ngihambe kahle kubantwana bami phambi kwabantwana bami. Ngoba oqala nje mhlambe nje angizange ngibafundise inkolo bekhula. Amen bathandekayo. Mhlambe oqala nje angizange ngibafundise inkolo bekhula. Angizange ngibavumele baye Jesu njengoba uJesu ethi vumelana abantwana bezingini. Angizange ngibavumele. Noma ngabe ngangihamba nabo ema-Sunday school, noma ngangenzani nabo, kodwa kwakungekho ngalendlela ukuthi kuthokoze uNkulunkulu esikhulu. Kwakugcina umthetho ukuthi abantwana bakhuliselwe ethempelini. Amen bathandekayo. Njengoba sisho sithi egazini likaJesu kukhona ukunqoba bazalwane. Sivume ingane zeNkosi sizovuma namhlanje izinto esahlangabezana nazo emhlabeni kanti lezo zinto zisixabanisa noNkulunkulu. Amen bathandekayo. Ngoba thina lana sikhona sivele vele abaningi bebevele bangamaKristu. Kodwa amaKristu axabene noNkulunkulu. Ngoba sizokhala namhlanje uzokhala namhlanje ukuthi lo mntwana wamkhulelo kokuqala nje wamdlisa amaphilisi. Esesibelethweni sakhe. Amen. Okokuqala mhlambe watshelwa la udokotela ukuthi une 3 months. Amen. Amen. Ngoba lithi izwi leNkosi uqale kusiwo themba lakhe likumuntu. Wanenjabulo wanokubonga ngoba usutshelwe udokotela. Kodwa usindisiwe kodwa uyakholwa. Akakakutshela umoya ingcwele. Noma usubatshela ekhaya ukuthi upregnant, usuzobatshela ukuthi udokotela uthe. Awusabatshela ukuthi umoya ingcwele ufikile kimi. Ingilosi ifikile kimi njengoMaria. Abatshelwa izingilosi wena ukuthi uzokhulelwa. Namhlanje abakhona namhlanje ukukhuluma ingilosi akukhulumi lutho. Ukhuluma udokotela ukuthi isibeletho sakho sivalekile. Ukhuluma udokotela ukuthi isibeletho sakho sivulekile. Abakhona namhlanje. Amen. Hallelujah. Kuzophenduka ke bazalwane ukuthi ngathi ngithi ngikhulelwe ngezwe ngaye ngahamba treatment nami ngahamba treatment ngathatha into ezithile abale kithi kwaZulu abayanga ke thina sasingayi nje impela kudokotela kodwa ke sasidla ihlambezo sasiye enyangeni siyodla ihlambezo kuthiwa khuliswa lengane eseswini ukhuliswa lengane ngehlambezo ihlule libeke uNkulunkulu ihlule libeke ubungcwele athi kuJeremiya ngikwazi uyihlule eswini sikamama. Amen. Safika sakhohliseka emhlabeni mawukhulelwe fanele ube nezinto ezihluzayo ihlambezo ukuze lo mntwana afike ephilile nawe kuze ube right mhla uthetha. Yilezo zinto esizoyivuma. Ukuthi Nkosi nami ngasidla ihlambezo. Amen bathandekayo. Wamthetha umntwana, somthetile lo mntwana, thina nje wawuthethwa nje ekhaya ugogo wayibasa umlilo ngalo. Uyajampisa umntwana. Uthathwa ubulongwe la esibayeni uyaninjwa wonke umzimba. Amen. Ubungcwele kaNkulunkulu ingilosi kaNkulunkulu ininjwa ngobulongwe ngenxa yemoya esemhlabeni yamadimoni. Iyohlala 3 days ingane le nto ezubulongwe. Kuthiwa imukelwa abaphansi. Kuthiwa imukelwa abala ekhaya omkhulu bala ekhaya bathanda ubunuku. Wayengakaze yena ngimbone mina egcoba ubulongo kodwa ingane le ekhaya mayifika ufuna igcoba ubulongo. Amen bazalwane. Sikusho lokho bazalwane ukuthi hayi yathi ifika ingane yami emhlabeni ingcwele ingenasono ngayifaka esonweni mina ngayihabulisa ukuthi ngayenza ukuthi ngayifaka intambo lokho kunye lokho kufakwa intambo. Amen. Once ingane yakho ayifaka intambo namhlanje khulula leyo ntambo ngoba wawuyibopha. Uweqobo wayibopha akho mthakathi la. Yes. Bopha amafindi enganeni entambo ukuthi ngiyabopha manje engane. Ithi ukhula wena ubukhula phansi kwala mafindo. Khohliseka. Faka okunye okulengayo la. Faka okunye okulenga kugcwele njalo insizwe ezimnyama la. Lokho kulengayo la inganeni. Kuthiwa ikhumuli noma igezi ingane yabantu. Imkhuba esiyenza uSathane. Sizokhala namhlanje. Kuthi Nkosi sasingazi. Baba sithethelele. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Okunye kuyathengwa. Lokho kuthathwa elwandle lokho okuchonywayo.
ufika ingane sikufakile isikuthe. Amen bazalwane. Nathi ke sinazi ingane ke zabantwana bethu ezingakholwa. Tefike kufakile ngaqashula ngalahlala. Amen. Ayingeni la ikhalenda. Yeah. Amen. Ngoba usuqala nje usubopha ingane yomntana nami ifika nje emhlabeni. Amen bazalwane. Amen. Njengoba uthathele yanto yesilwane sasolwandle, awusazi lesasilwane sasolwandle ukuthi uNkulunkulu wayesidalela ukuthi sizokwenzani la emhlabeni. Wena usuyathatha nje uzofaka ingane yakho. Awutshelanga lutho. Amen bazalwane. Amen. Sivume bazalwane. Ingane zethu mhla ifika ukuthi sazenzani, sayiphuzisani, sazenzani, sahamba sayoyilahla. Thina lekithi kwaZulu kuthi uyomlahla. Hambe ehlathini lapha uyomlahla. Kuthi uyomlahla, umlahlile vele. Hamba naye lesigangeni umntwana uyogezelwa khona lapho, uyokhathelwa khona lapho, uyokwenziwa yonke into kuthi uyomlahla. Mawuhlakaniphile wena ungavuma nje umuntu ahambe uyolahla ingane yakho. Namhlanje socela uSathane zoyidela inkani. Zasingazi. Yonke mzalwane into eyenziwe emhlabeni kuthiwa isiza umuntu ayikho neyodwa ngiyakutshela mina. Amen. Mina ngiyambonga uNkulunkulu ungakakholwa mina uNkulunkulu wayengipha nje ihlo likaBaba. Mina ngibona yonke into. Ngangitetela umfana wami owashona uSiphiwe. Ya, ngangitetela noma ngangitetela uGugu. Ngangitetela umfana wami owashona uSiphiwe. Manje ke lapha ke kuthiwa njalo ke uyomlahla uyomkhatha. Akutholakala ukuthi ke uthi mayamkhathe manje ukubekela izinyanga ezimbili ubuye. Hayi sangena singomama lapha izulu liyana phandle asikhoni ukumkhathela phandle. Hlale roundini lapha kuba simlilo omkhulu sizolahla ingane. Afike lo mama ngelinye ilanga athi endodakazini yakhe wemntanami usuyithathileni inkunzi. Usuze nazo inkunzi. Umntana wakhe ngathi wasengenwa insindiso. Umntana wakhe. Wathi umntana wakhe kutshelile mama ukuthi lezo zinto angisazenzi. Lapha ekhaya lapha ngasesibayeni kunomquba omkhulu umquba. Lo mquba lo mawusubolile phakathi unalezi zinto lezi ezimnyama lezi ezimhlophe ezinene. Namakhanda abo. Manje kokuthathwa lezo zinto. Hayi cha. Kwathi ngangiyi-1 ngalelo langa. Wafika wayilanda laphana wathi angikhatha umntwana, ngamkhatha umntwana wanginika ipowa ukuthi umntwana atoilethele epoweni. Kodwa lana kunethini lecondense. Aliphethe yena. Aliphethe. Angikhatha umntwana, fanele lo mntwana impela za toilet, kwazi wa toilet umntwana. Ngenhlanhla angazi waphathwa indlencane. Waphuma walishiya lelithini. Kwanomuntu othi bheka lelithini. Yebasi. Ngalithatha ithini ngayithola lento ithi ethini ngayithulela. Wathi bheka la epoweni ngithi umntwana sekakile. Ngabheke ngathi akhona ukuthi epoweni. Wabuya. Thema ibuya wathi umntwana setoilethile ngathi yebo. Wathatha lelithini uchatho lolu. Amen. Wabhekisa phezulu so wayakaza lethini ngathi ugeza lolu khatho. Ungathi ugeza lolu khatho kanti ugalakadisela lento ngaphakathi. Amen. Yagalakade lento ngaphakathi yathi into yathi. Wathi le nayo ephume kumntana. Ngayithulela. Yeah. Wobuya ke after 3 weeks. After 3 weeks ngoba ngiboshiwa ngamaketanga. Ngabuyela futhi. Mangibuyela sesidwele roundini sesithe. Singamakhosikazi. Ngwatshele mina amakhosikazi. Yithi wemakhosikazi ayikho ke le. Mina ngabona ayikho. Ake nenzeni masinyane ukhatha abantu abengasishane. Uqede ubheke epoweni ukuthi khona. Hayi amakhosikazi aleke ithi kwaZulu ngempela amambinqa khona abheka. Wafika namathini. Uqala ngaloyo aqala ngayo. Hayi umntana kusetoilethile. Hayi Nkosi yami. Ngase ngithi ke useyaphuma futhi uyolanda akezi na wonke. Uyaphuma uyolanda lika number 2. Kathi mina bheka. Wathi nayi khona ngempela. Usaphuma uyolanda sesikhuluma ngayo ukuthi bhekisisa wena. Niyayibona la kusikhona. Wafaka. Sabhadala
saphuma sahamba. Angibuza amakhosikazi athi wemama wabantu wayibona kanjani? Noma ngazi uzothi ngayibona ngoba ngikholwa ngazani naNkulunkulu angazi ngathi ngayibona mina. Amen. Ibhizinisi yonke into sekuyibhizinisi manje ngishizwe likaNkulunkulu mawulambile nje phathi iBhayibheli. Phathi iBhayibheli yobakhohlisa. Uzothola isipho uzodla. Ishuthi-ke bazalwane mase abakhatha abantwana. Sivuma isono ngamkhatha. Ngenza isono esikhulu Nkosi. Ungakazi ushezwe lakho uthi umuntu uyophuza ngendunu. Umntanami ngathatha amanzi ngamphuzisa ngendunu. Thethelele Jesu. Thethelele baba. Kuzoba kanjalo ke. Kuze lesono sokuni bengisakhuluma ngesono ke semvelo. Sekuze isono sesilungu. Sesilungu ngoba sonke manje sesiphucukile sifundile sikho konke makufika nje into ezeyilunga usabuza nokuthi kungifanele lokho noma kungifanele. Ayike leso ke yise sokhala ngaso sibhuquze uNkulunkulu inkosi amanzi wabaJehova engabe kwathi mangiwavuma asuka noma wasukanga amangcwaba iprevention ungakhuluma ngeilimi kanjani makukhona oprevent awula phakathi kwenu ugcwele amangcwaba. Amangcwaba ngikhuluma ngeAvalon mina la. Haleluya. Ngikhuluma ngeAvalon. Ngoba ngenkathi ufaka lezinto ezibulalayo amaqanda engane awazi mhla uNkulunkulu ezobeka ozophefumula. Mawuzobeka ozophefumula kuwe ahlangane noluphu ahlangane nonjeksheni ahlangane nophilisi. Kuhlakazeke khona la esibelethweni sakho. Chitheka khona la. Yikhamanye bakhishwa ibeletho. Zibolile. Haleluya. Sikhula thina abazalwane ngaze ngizotuma manje uyokhishwa isibeletho. Ngaze ngizwe mina. Kuthi uhamba nje ngempela nje angasenazo isibeletho. Engabe bakhishwa leso sibeletho kufakwani angazi. Amen. Zikhishwa nje yilezo. Sizovuma ke bazalwane ukuthi ke nongakwenzanga lokho avuma isono. Amen. Ukuthi inkosi sithethelele. Ngathi sengipreventile ngabuye inkosi yami ngakhulelwa phezulu kwalawo mangcwaba. Uyalala ingane yami yalala eAvalon. Yamukela wonke umoya wase-Evalon. Ngiletha nje la emhlabeni isinamathunzi nje amathunzi amnyama edumbu eyigcwelela esibelethweni sami. Sengikhulelwe phela manje. Sengikhulelwe. Angivumanga nalezono, angihlanzekile. Khulelwe nje phezulu kweprevention futhi. Mhlambe ke sengikhulelwe ngokuthi sengifuna umntwana ngiyisuse. Mhlambe sengikhulelwe ngokuthi ijampe nje nayo futhi ijampe ukhulelwe ikhona. Amen. Ngenkathi ukhulelwe ikhona ungcolile lapha nidungu sikhona ekade ibulawa ilento ifamile. Siyavuma siyahlambuka. Uthi inkosi mina ngazi baba. Ekhaya lami mhlambe kunjena njena. Ngalokho abantu abami mhlambe yizo lezinto ebalwayo bengazi inkosi. Cela ungithethelele Jesu. Cela ungithethelele umhlambi lomntana. Noma uyakholwa noma ngaba kakholwa ngokuthe wena babezwini lakho uma silalela izwi lakho wathi ubusisa nenzalo yethu. Kodwa ukukhulukazi asizela abantwana bethu ukuthi bazosebenza imisebenzi. Asizela abantwana bethu ukuthi bazoshada imishado. Kodwa sizela ukuthi abantwana bethu Nkosi uthi mawusihlanza ibeletho zethu ubahlambulule nabo qede bakholwe. Qede basindiswe. Qede bakhululeke ngoba mabesindiswe bayoba abakhululekile impela. Ngoba akusizi ukuthi sizela abantwana bethu ukuthi abantwana bethu bathole imisebenzi. Bathola imisebenzi abantwana bethu mdla eholo kokuqala umntanakho uyahamba ethaveni. Bafika uthenga utshwala kugcwala itafula bamgwaza bambulala. Wawuthandaza wena. Amen. Thandazela intombazane yakhe ingakholwa iyoshada nomfana ongakholwa. Uyafika umfana abaxabana uthatha isibhamu uyayibulala na uyayibulala. Wathandaza wena. Esithandazelayo manje sesingomama besililo
Akukho abayokuswela bayocela konke uNkulunkulu abenzeli. Noma singafa siyobashiya enhlanhleni, ngeke sibashiye emabhadini. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. Sibacelela inhlanhla abantwana bethu. Inhlanhla enkulu kodwa ukhona. Inhlanhla enkulu ukhona. Noma engakakholwa ngoba wena umcelela inhlanhla, uNkulunkulu uyombusisa khona lapho ngoba uyabona ukuthi unina walomntwana ulangazelela into enhle ngalomntwana. uNkulunkulu uyajabha masicela siculeka sikhulekela into zalomhlaba. Uyajabha ngoba ujabisa ukuthi lo mntwana manje awuthola nalomsebenzi akukho ukuthula emsebenzini akajabule. Akajabule bazalwane. Hey, asikhulekeni bomama bamhlaba uyapho. Akunzima. Kaze ngiyo. Thina esihlambulukisayo ukuphume womile. Hawu bantu. Kuthi Nkosi Jesu ngempela. Yabona abazalwane singakhuluma ngazazathi siyadlala nabo mama baba naseyinkonzweni zazo zoma. Bafika abantu. Izolo kugcwala amaphoyisa. Izolo. Asho yonke lento esisho thina singazi ukuthi ikona kanti ikona. Athwala izandla. Kathwala izandla kathi impela baba. Kanje baba thina. Kanje. Uthi omunye. Hey, ake nihlukaneni nokuyobophisa amadoda. Tomunye ayifika nje ethi umshayile. Sithi njengamasikhanda umuhle. Siphuma njengamanje siyombopha. Njengamanje umuhle siphuma manje siyombopha. Simvalele qede siyolala kwakhe. Uyangizwa ukuthi nje simvalele manje ukuthi iphuma manje ivenya amaphoyisa iyomlanda. Qede sithi siyabuya. Uthi masimvalele iviki lonke lohlanu Friday Saturday Sunday simkhiphe Monday yonke iviki silele kwakhe. Angizwa. Inkululeko eyafika eSouth Africa. Ukuthi nje indoda nje mayekuthenje ukuthi usuyoyibopha. Awukwazi ukuthandaza. Uqalekisele lidimoni elingene endodeni. Awukwazi ukuthandaza. Washintana ngawo uthanda ungathandi sebefikile. Sebekhona. La ubenzela utho futhi. Amen bazalwane. Manje siyakhuleka ke bathandekayo. uNkulunkulu asisize sifundiswe lenkosi akukonzende bazalwane. Akukonzende akufakaza kwenziwa lutho fundizwe lenkosi siyakhuleka la kuphela khona umkhuleko yethu bazalwane siyahlukana. Kodwa yilo yohamba ethi Nkosi yishisile iphepho yami yasezulwini. Ngilethile uqobo lwami phambi kwakho. Sibheke ukuthi uNkulunkulu asisize emva kwale nkonzo. Sibone umehluko emva kwale nkonzo. Ngoba kufanele masenze izinto bazalwane simbone. Singenzi izinto engathi senza ukwangala. Ukuthi bazalwane ngidela imali yenengaka. Kade niko Pitori nikuphi la kusasa kusahanjwa ukuthi bazalwane khanjelwa into esingayiboni. Khanjelwa nje amahala. Phelile lokho bazalwane ukuhambela amahala. Kade sikhuleka no bhuti umshumayeli le kude lesikude 5 o'clock bese sikude 5 o'clock usesemazweni manje ekseni angikhuluma indaba ntamba manje ekseni makuphela isiguqa sadweba sahamba akukho ukuphumula akukho ukulala abantu bakaNkulunkulu behluphekile wena uNkulunkulu esekusizile siza abanye nawe. Amen. Siza abanye nawe. Amen bathandekayo. Lesifundiswe lenkosi lezi Chronic 7 iChronic zokuqala 7 Mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Perfume
Exodus chapter 7 verse 11. Verse 11. Verse 11 ngathi ngoba umama mbokazi asikhulekele. Bale egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngasekuseni babona amandla kaNkulunkulu uyaphinda uyabusa. Babona amandla sizile phambi bakho sinabantwana bakho. Baba sifuna ubuso bakho. Babona amandla nayintokozo yakho. Oye wakhuluma ngayo ngosenamandla lokukhuluma futhi namanje. Indlela zethu zivulekile nenhliziyo zethu zivulekile. Yenza okuthandayo-ke babona amandla siyazedlala. Sidinga wena ukuthi ngosenamandla wenze intando yakho. Ngoba uthela intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenzeke ezulwini. Babona amandla athatha indawo kuJesu ngefanele. Amen. Amen. Khanda lapha ku 14:7. Sahluko 7 verse 14. Sizoshesha. Isihloko uNkulunkulu uyabonakala okwesibili kuSolomoni. Verse 14. Bathobe abantu bami ababizwa ngegama lami. Bakhuleke bafune ubuso bami. Baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayakuvuleka. Izindlebe zami zilalele ukukhuleko owenziwa kule ndawo. Manje sengiyikhethile, ngingcwelisile le ndlu ukuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapha isikhathi sonke. Qhubeka. Wena-ke uma uyakuhamba phambi kwami njengokuhamba kukaDavide uyihlo, wenze njengakho konke engikuyale ngakho, ugcine izimiso zami nezahlulelo zami. Ngiyakusimisa isihlalo sobukhosi sombuso wakho njengesivumelwano sami noDavide uyihlo ngokuthi akuyikunqunywa muntu kuwe ukuba kungabikho umbusi kwa-Israyeli. Kepha uma nibuya nishiye izimiso zami nemiyalo yami engikubeke phambi kwakho, nihambe nikhonze abanye onkulunkulu nikhuleke kubo, ngiyakubasiphula ezweni lami engibanike lona, nale ndlu engiyingcwelisele igama lami ngiyakuyilahla ebusweni bami, ngiyenze isaga nesifenqo phakathi kwabantu bonke. Le ndlu ephakeme kangaka yilo nalo odlula kuyo uyakumangala athi, uJehova wenzeleni kanje kuleli zwe nakule ndlu na? Bayakuphendula bathi, kungokuba bamshiyile uJehova uNkulunkulu wawoyise owabakhipha ezweni laseGibhithe, babambelela kwabanye onkulunkulu, bakhuleka kubo, babakhonza, ngalokho behlisele konke lokho okubi. Amen. Siyabonga abazalwane laphaya. Ku-14 uthi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Masivuma izono zethu bazalwane, uyakuzwa yena esezulwini, athethelele izono zethu. Ngale nkathi ethethelele izono zethu, yamuza ukuthi uthi uyophilisa izwe lethu bani-ke? Ikusasa lezwe lethu bani? Abantwana bethu. Amen bazalwane. Uthi uyophilisa izwe lethu bazalwane, abantwana bethu. Kodwa indaba isekubeni bazalwane, thina singomama besililo sizithobe kuNkulunkulu. Amen bazalwane. Ukuthi ngonile la, ngenze lokhu ngenza lokhu uNkulunkulu. Akekho umuntu okhohliwe into ayenza. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen bathanda. Uthi bazithoba abantu bami, uthi ngiyozwa ngisezulwini, uthi mase ngisulekise ezulwini, uthi ngishamehla yobabheka laba bantu, uthi izindlebe zami ziyokuzwa. Ingakho mhlambe sesisindisiwe, sesikholwa, simuzwa uJesu ngaphakathi, kodwa kusenebala
elinuka eliqhantsha impethu lokuthi uNkulunkulu uthukuthele emazulwini ngoba besifazane basemhlabeni bagijike benza amasango okuzala abantu azange bazale njengoba uNkulunkulu eshilo banamagate abawavala banezitop nonsense abasenzile abesifazane namhlanje laba abakhona laba mabephenduka ngokuphelele kuNkulunkulu uNkulunkulu uyonisa ngisho imvula Hallelujah. amen bazala Amen. uyonisa ngisho imvula sikhuleka abazali size sikhulekele ngisho abangekho sikhuleka abazali sikhulekele ngisho abantwana babomakhelwane bethu Hallelujah. ngoba kusiza ukuthi uzosindisa abamakhelwane ngabasindisile ngoba lo amakhelwane uzosuka futhi amfundise yona inyawupelo ngoba banjenje abantwana bethu akungakho ngoba bengcolile kuukuthi bafundiswe abanye abangcolile akekho umuntu odlisono eqagela nje omunye ofika yathi kuyadliwa la uEva kayidlelanga isono eqagela kwafika inyoka yathi kuyadliwa la namhlanje isono sisafika ngomunye umuntu bajoyina imkhathi bajoyina amasatanisi abantwana bethu ngoba batshelwe abanye ukuthi ngibona mina ngihamba ngemoto ngoba mina ngajoyina emkhathini ngabulala umama wami ngabulala ubaba wami manje basithoba abantu bakho uNkulunkulu usho njalo sizoyithoba namhlanje yilona nothi ngizoyithoba Nkosi namhlanje naso isibeletho sami nginikela ngaso kuwe ngoba ngamletha umntwana emhlabeni kodwa lo mntwana ngamlethela phezulu kwamabili wancela amabibi lo mntwana ziningi izono zomama ezikhona emhlabeni ezisekhona namhlanje mhlawumbe labantwana labo bakhulise nangokudla komntshontsho umoya engcwele bayifika ethi uzobusisa labantwana bagcwele ukudla komntshontsho abasutha ukudla kokoliwa uyisela uyeba amen uzokhulisa laba bantwana amen uzwa abanye bethi mina kuzo Christmas nje sebeseduzo Christmas nje sebeqalile omama besifazana ukhwahla bekhwahla amadoda sebeqalile ukukhwahla bekhwahlela ingane ukuthi igqoke ngoChristmas sebeqalile ukukhwahla bekhwahlela ukuthi mabeye emakhaya ngoChristmas babe negrosa yokuthi le grosa bafika bayinike lezi ngane ungonyo uthi uyasebenza kanti usebenza ngomzimba njengezifebe zaseHebrew awuhlukene nezifebe zaseHebrew mangabe ujola uthandalela ukuthi amadoda akusize kuthiwa yini umahosha nawe mahosha uputukile ohoshele endlini yakhe mahosha uputukile bayabana laphana enagethi bamile bashawulayini wena ubonakala ungcwele amen bazala siyakuvuma lokho kanjani siyakuvuma ingane zeNkosi siyakuvuma usathane silaba zalo ningaze nicabanga ukuthi nibahle nje navela nibahle kusathane nami ngimi phakathi kwenu nje manganitshela mina ningakali inyembezi futhi ke mina kakhulu ningakali inyembezi amen futhi ke mina kakhulu ningakali inyembezi kodwa ngiyabonga uJesu ukuthi angizange ngadlula emhlabeni engangibonisanga bonke lokube bengibenza Hallelujah. ayikho into ezweni esingayenzanga futhi ke thina besebenza amakhishini kambhedu yajini akudlalwa lapho angaze bafemi ngeke ngikhulume emafemini angisenzanga emafemini Amen. khuluma emakhishini bakhethe kashida lemhlophe lentashiwe dlalwa lapho Amen. sosebenza egoli azange futhi mina ngasebenza kahle sengishonelwe indoda ngizophandela abantu abami ngizophandela izingane zami amen bathandela umuntu wesifazane uNkulunkulu wayemethembe kakhulu kodwa umuntu wesifazane uSathane wamngcolisa kakhulu ngoba kukhona abantu besifazane ukuthi ekhulele ingane yendoda yomshado abe nenyansi ngaphandle makhwapheni inyansi imvakashela impela ekhulelwe uzofika shada ayisengikhulele kodwa ngeke bahlangane ngomzimba ngeke balalane ngokusekhulelwe kodwa uzombrusha mkhisa amenze yonke into le ingane le iyasenza la ngaphakathi iyathatha ingane le ngaphakathi
chocolate wenyazi. Thatha indoda inyansi ihambe nawe niyohlala kuphi isibrusha yena nomntwana. Ingane izophuma inegazi lokufila la kaNdlobo la kaMtshali likayise. Ngibona lapha ekhaya imvelo bazalwane imvelo. Ikati lapha ekhaya linabantwana. Abantwana abafani. Uyazi ukuthi abantwana abafani sebekhulile manje abantwana. Leli kati leli kade lijwayele lapha ekhaya eli brown and white. Lo mama luthanda lo mntwana kakhulu. Nina bomama. Ngathula akasuki la lo mntwana laba abanye akanandaba nawo. Akasuki noma lele endaweni esofeni ulele naye lo. Kusho ukuthi hayi wamthanda kakhulu oyise. Wamthanda kakhulu oyise khulele waphuma lo mntwana engiloyise. Ngoba mhlawumbe kuzokwenzeka uthandiswa lenyatsi izophuma lengane ilenyatsi. Ugango khona. Amen bazalwane. Amen bathandeka. Uthi uyafika ekhaya uthola uyagijima intombi intombi. Mawusugijima intombi usuthola okushada. Uyashada uyavuma uyashada. Baba yashada. Shada una 3 months la eswini. Baningi ngiyabazi abanjalo ngiyabazi kahle ngabanjalo. Athi ngeke ngisasho. Esengilobona sesho no date. Uthi ngasho lo yaya. Sengiwinile ngabuye ngiluze. Ngeke nje. Abanye baze basho nasekhaya. Ukuthi manje ngizokwenza njani manje ngoba nangu ubani uthi uzolobona. Kodwa manje nangu ubani sengenzile. Kuthiwa nyathela mntanami nyathela. Nyathela singene inkomo nyathela ngani. Abakwazi ukusasa kwalokunyathela ukuthoza la. Nyathela mntanami nyathela. Hayi nyathele iyazafika inkomo kuyalotsholwa kuyashadwa. Hawu. Hayi ngempela njena uthenje ulobola ngase ngiyisola nje. Sengiyisola. Wow. Akazi naye lo. Ngoba naye wadla kungakalotsholwa naklotsholwa. Ukube mhlambe wami wazolobola ngabe uyabona ukuthi ngalobola ngoMarch kodwa manje wena 3 months. Kwenze njani? Kodwa ngoba nayidaleza akasazi lutho. Amen. Oh, ifika ingane isifikele emshadweni akuyona esemshadweni kodwa unembezi yokudla uzofa. Mawungasivuma ngalesono ngoba lengane ngeke ibe nanhlanhla cha. Amen. Ngoba izale esonweni izale emanyaleni. Maka kwabheda nje usuyazi ukuthi okubheda nje Nkosi yami ngoba. Yikho umntana amebhedelwa kanje nje. Ngoba mina ngenze nje. Izinto izono bazalwana azimnika umuntu ukuphumula. Azimnika umuntu ukuphumula. Kufana nokukhipha isisu mawungakavumi akunika ukuphumula. Kukunika ukuphumula masuvuma isono. Angazi la abantu laba bathi isono asivunywa. Niyoba nalamanxeba noze niyengcwabeni. Thina siyambonga uNkulunkulu savuma konke thina akusanje mangibona mhlawumbe ingane elingana nalo ngane ngithi ngabe kungaka nje Nkosi yami. Noma ngabe seyihamba ngemoto ezino-25 ezino-30. Naye mhlawumbe ngabe usehamba ngenjeni. Ziyavunywa. Zivunywa uNkulunkulu adilethe ungaphindi uyicabange leyo nto leyo. Zivunywa ukuthi wathi ukhulele walala nenye indoda. Ingane yancela amafutha enye indoda. Yancela amafutha enye indoda. Yancela mama sizwa Jesu namhlanje sithethelele baba. Haleluya. Sithethelele Nkosi. Amen. Sifunde Izaga 28. Izaga 28 mama verse 1. Yeah. 28 verse 10.
Jesu wayehlatshwa wayehlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 uJesu wayehlatshwa awuyeGolgotha. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh yeah. Ngempela wahlatshwa. Jesu wayehlatshwa eGolgotha. Hallelujah. Yebo hallelujah. Yebo hallelujah. Oh yeah. Amen. Funda lapha ku-13 sis. Zakhe 28 verse 13. Ofihla iziphambeko zakhe akayiphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Funda. Ubusisiwe umuntu owesaba njalo, kepha wenza lukhuni inhliziyo yakhe uyakuwela ekubini. Njengengonyama ebhodlayo nebhere elihahayo, unjalo umbusi omubi phezu kwabantu abampofu. Wena sikhulu esingena kuqonda nesicindezelayo, ozonda inzuzo engalungile, uyakwandisa izinsuku zakhe. Umuntu osindwa yigazi lomunye uyakubalekela egodini, makangasizwa muntu. Ohamba ekupheleleni uyakusinda, kepha ophambene ngezindlela zakhe uyakuwa kwenye yazo. Olima insimi yakhe uyakusutha ngokudla, kepha olandela amayiyane uyakusutha ngobumpofu. Umuntu othembekileyo uyakuvama izibusiso, kepha oshesha ukuceba akayikuyekwa. Amen bazalwane. Amen. Akho siphambeko namhlanje bazalwane esizosifihla kuNkulunkulu. Nokungabalwanga kule ndaweni yakwazi. Nokungabalwanga kule ndaweni yakwazi uthi Nkosi angifihli lutho kuwe. Sohlabelela abazalwane senyuke sidabula umkhathi ngomhlabelelo. Sihlabelele bazalwane uzosiqalela usiqalelayo. Sihlabelele bazalwane sudabula umkhathi siye emazulwini siyoginqa imithwalo yethu. Amen bazalwane. Siyoginqa imithwalo yethu. Ngeke bazalwane siginqe imithwalo sivalelekile emkhathini uSathane emile lamadimoni akhe ethandluli la. Fanele bazalwane uhlabelele mama, uhlabelele ujule. Amen bazalwane. Siyoginqela imithwalo yethu sithandiwe ngane zeNkosi egameni leNkosi. Amen. Amen. Osano
wethu oyingcwele, Baba wethu onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, usasho Baba ngumhlabeleli Nkosi yami, uthi Baba size Baba wethu